Mina le nto ngitshela. Isilimi esingazi lutho sisi ngitshela ukuthi phela mina siyahamba siyohlala endlini. Oh, abafana izinja. Sithole mamehlisa umoya sisi umfana wangidonsa wangikhiphela emnyango. Hayi Ngenxa yokuthi bo. ngithenge ngima-period. Hayi bo. Wangidonsa sisi wangikhiphela emnyango wathi angihambe. Ngilandele urumza la wayemxoxa. Hayi bo mfethu waxosha kanjani? Akangibeki, akasho nokuthi asifeni irobhothi. Mana, uvele uyadonsa. Uyabazi nawe abafana baseresi Uyayidonsa. ukuthi bayithanda kanjani itoftofu. Wena yindaba uhamba uye kubona uwazi ukuthi Hayi usemarobhothini. sisi musuke umkhulumela, musuke umkhulumela abafana bale resi izinja. Mina nje angibafuni, ngisabafuni ngi-right ngomjulu waseresi. Ngi-right ngomjulu waseresi. Asijole res. Ubani ke lo? Ukhona umuntu omlindele? Eh mina ngilindele umuntu mfethu. Mhlawumbe ibabazi lakho nje. Eh, ngisake robhothini. Ngena. Angisake robhothini. Ayibo. Bhuti singakusiza ngani? Mhlawumbe uzokhankasa. Hhayi ngize nginanga udalilo ngale. Ngizocela abantu dadewethu unginike isithuba isikhathi esincane ngimoshele isikhathi mntana. Hayi sengiyaphuma mina vele. Sengingasala kahle. Hhayi ngiyabonga sisi. Yendaba bhuti phela khuluma uze ngani wanginwabulukela nje. Wayisineli. Uze ngani? Hhayi kabi sisi angizile kabi ngize okuhle kodwa. Hamba wahlala hlezi emanya. Som som som. som. Hayi, Hlala singala ngixolele, singala hlala. Embhedeni uzongibulala embhede bhuti. Hlala futhi ukhuluma wenza into ezele. Hambe. Ngoba bengiseke ngasho udala angizile kabi. Uzonza. Funa eze kuthengela ibhaloyi wedala uzibothi ngiyakuthanda. Wena. Nami. Soze baba. Khohlwa. Yazi dala indlela ongigabha ngayo iyona engenza ngikuthande kakhulu. Chonco chonco mina nawe amanzi nopharafini. Futhi kahle kahle nje amanzi nopharafini cishe kufana. Iqanda nenhlabathi. Get that into your head. Lalela izwa. Kona indlela uyiklinile ngoba ungezwa nje. Champion isukile la. Thi ngibone. Izwa. Lalela sithandwa sami anything is possible. Cho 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 fethu. Ebathi yazi wena uyehlisela ithimu. Uyawehlisela ama-fighter wena. Yazi usomasho uzoba disappointed kanjani mengasezwe le nto. Lame ya ulame ulame ulame. Angeke nje mina ngeze ngithole. Lalela dala mina nje ngakuthanda nje ngiqala ukubona ugibele leli bhasi uthemba lami. Mase nganethemba lokuthi ngelinye ilanga mhlambe nawe uyobe elami ithemba. Chonco chonco chonco. Nanku umnyango ngifike ngawo phuma ngicela cela ungihambele chonco. Nangu umnyango ngifike ngawo cela ungihambele chonco chonco sukum sukum. Ngala dala before ngihambe. Ngikuphathele esinye isipho la ngiyazi imvela kancane. Phinde. Hawu bachonco. Yazi wena ungithanda ngempela. Chonco wazi ngathi ngidinga amafutha. La uyazi ayikho into engayazi mina nawe. Ngani nokuthi uthanda amagwini. Ngathi sengiyabona nje mntama themba lami sesihleli phansi sifunzana amagwini. Chonco you're so cute yazi. Nginike phela mama leli thuba ekuphilisa i-soft life njengomxhosa dala. Ngempela. Yawu mfethu. Kodwa kona ngiyazi usuzamele bangilethela amafutha sengisho nje nge-dry pack. Onalo dry pack? Imali ethi ngiyokubhekela. Okay. Ungayikhohlwa impuphu. Phela cana mina mfethu indaba yalezi ngane le angi. Ah, kodwa isazobuya kumina yintwana. Sibhali mfethu yini nathi dog. Sima yintwana. Sophela kanjani dog mfethu uyabona amafutha uwafihlile vele ahleli kuhle. Ma ayi mana boy ilezi zinto bese mhlawumbe. Kanti lo mxhosa unjani dog mfethu? Sizomyela, sizomyela namhlanje, sizomyela namhlanje. Thatha amafutha. Mani mani. Mana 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 kwedini mana. Ntoni ntoni kondini? Yehlisa umoya. Ntoni? Mana. Wenza ntoni? Yehlisa umoya. Mxhosa mfethu, bengithi mina into zakho lezi ngikubekela kahle. Bengesithatha ukudla kwakho, besingesikudla, ukudla sinakho thina Mxhosa. Yebo, uthi andibekela ndikucelile na? Ukwehlisa umoya Mxhosa. Ndikucelile na? Bengi Nina imali yenu niyahamba noyisela pha nifike nibuye seninxilile la nisele nje nidakwa butywala nje nina niyanxila anikuthengi ukutya nikuthengi ukutya. Mxhosa, Mxhosa, Mxhosa. Kahlale futhi la Mxhosa sikhona e-Eastern Cape la. Sengikutshela kahle. Ithetha ukuthini leyo nto? Akusikhona e-Eastern Cape, Steve, akusikhona e-Eastern Cape la. La uzositshela khona. Mina mfethu mangilambe ukudla kwakho ngizokudla. Asode mfondini Ngizokwenzani? notshe unotshe nina amazulu niqhelana ikaka Ngisho ngabe siqhelana ikaka ini, ukudla kwakho ngeke ukuncuke lokho. Siyokudla. Sizobona Uzokwenza njani? sizobona sizobona Uyalwa. Ayidlala amaXhosa mina uyotshela ukuthi kuse-Eastern lo xhaphazi lokudla. Bafethu, efika nje. Wenzani? Efika nje. Qhwaba mina sizoqhwaba mina kwedini Ushaye boy, ushaye Qhwaba mina ntwana, ushaye boy. kwedini Bukanalo lo muntu boy. Kwathi udlukelwa. Mshaye ntwana, mshaye ntwana. Ngilungise. Mina ayindazi ayindazi le Except ntwana ngibona Xhosa. ngibona nina nindiva ngendaba le nindiva ngendaba Usenzani? nini Usenzani? Ngizonikhaba ninihlanise ngenhloko noyithuma kwedini ngizonikhaba Hey, fine. ngixelele. Hawu ekusephoyiseni. Hey sengibone enye ipanda. Hey, bombula mdini. Hey, Monhle. Ekuseni ntwana. Yazi nje sengivele ngachazela. Also 50 rand floating morning after the garage. Eh baba, ngikhathele mina ukuboleka imali. Nezinto ukudla wena yonke into yathi uyaboleka kimi awukazi wabuyise ngisho nento eyodwa. Hawu bese mahlasela mfethu lona usamazi. Angacela 50 rand neyinkomo sekhaya. Uma ungangikhokheli Hawu bese lesimali ngiyacela mfethu. wemfethu, kunini ngiboleka imali nokudla awukazi wangikhokhela wena empilweni yakho. Kuneyinkomo ekhaya lesimali. Ingenaphi inkomo ndoda? Hawu lesimali mfethu. Ungangikruzi njalo. Hawu ngiyabonga mfethu ngiyabonga ngiyabonga. Hey, kuseni ntwana sibonke ngikhohle kanjani mfethu. Awuthi sobho la mfethu. Awu njalo, sithini ngawe? Uhleze ukhala nje. Kanti i-cross awuthengi ngani mfethu? Hawu ngiyacela. Awuthe ubothenga i-cross yakho mfethu. Nosawuti. Yini usawuthi manje? Angacela mntaka ngishaye ebuye ukhala. Yabona mahlasela the one one mahlasela. Uyekele umhlupha, antwana imali yakho wenzani mfethu? Ngizokuphesha nengane zethu. Ngingenaphi mina kwingane zethu ngoba mina nginayo ingane ngishona eyodwa. Angizokuphesha ntwana. Ungiphesha nini mahlasela? Kunini uboleka ukudla kimi nemali awukazi wayibuyisa. Shona kanye. Uyahlupha mahlasela. Yazi ukuthi ifoni yami ilokhu ingena emanzi mfethu. Awuthi inkomishi eziwu-3 ze-rice. He uthini kimi? Awu bese inkomishi eziwu-3 bese ifoni yami izolunga mfethu. Hawu, inkomishi zo-3 mfethu ngabe upheka ngami wena ngabe uyakuphakela manje. Okay ntwana amafutha ngithi Amafutha. angacela ntwana. Hawu mahlasela uyahlupha mfethu. Hawu bese amafutha ngithi tha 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 epanini. Mfethu uyazi ukuthi amafutha abiza kangakanani? Amafutha mfethu uthenga ibhiya eziwu-4 ngamafutha. I-1 litre wena ufuna ngiyeze amafutha. Into ethi iconsi iconsi. Awuphume la kimi ngoba mina sengikhathele ngawo mahlasela. Kunini wena imali yakho mfethu uyisebenzisana imali wenzani ngemali yakho? Uyidla namathekeni noBrian uphuza utshwala. Awu nengane zethu ngiyondla. Ngingenaphi mina ingane zakho zowuthu? Hawu ngiyacela. Ngingena mina sengikhathele mahlasela Hayi ngawo. bra wami unubra. Ungangibambi, ungangithinti, ungangithinti, ungithintela. Uyangazi? Hawu amafutha amancane. Ungangithinti mahlasela. Sengikhathele ngawo. Ngikhathele.